Ungasadlula le video, ngicela ukuthandaza nomuntu othi-ke lesimo engingene kusona noma le cause engingene kuyona ayisapheli. Ngicela ukukhuleka nawe. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wezulu nomhlaba, ngiyakhuleka uNkulunkulu okhona nasemandleni. Nanga umntwana wakho, uyasazi Nkosi isimo sakhe akabhekene naso sekhoze yempilo ebuhlungu ekubekayo umuntu, kodwa ekugcineni masuyampumelelisa. Nithi sondeza impumelelo yakhe, mayingabi kude naye, mayisondelane naye. Ngiyazi Nkosi ukuthi-ke umuntu awumfikisi empumelelweni yomvusa ngikhulekela. Phumelelisa abantwana bakho-ke manje sebekhathazeke kakhulu, mabaphumelele ngegama lakho shomnculu. Amen. Uzophumelela kule simo obhekene naso. Because uNkulunkulu asakufake kuyona, sothi-ke uze loku buhlungu lobu besikhashana. Ungapheli amandla ukuthandaza mfowethu, ungapheli amandla ukufesa. Fesa njalo uzothola umsebenzi.